I'm sure lapho. Sure lapho. Shube katini. Ah sekulungile. Nginomculi lapha kithi. Aneseke iqhawe. Levi. Ukhwisho. Oh. Hawu. Ngiyacula mina. Cha phela ngodadewethu kwesibongo sakhe Wadlala cha udadewethu isibongo angisazi phela mina lo muntu nako umuntu wasekhaya lo mina yakwakhwishi ngingathatha ngiyokufaka egcekeni kubo ukhwishi ekuthathe yena kuyokufaka ekhaya egcekeni ucosha uthe usimo sakho kwesompisi uMampembe ngizela kwesompisi papa emakhaya kwentokazi Eshombola lempama. awu kodwa kwenkosazana Ngiphono. Negama manje kwigama lakho baba kubiza kuba ngoba Ucweshe ukoko lokugobela bathi ngibona ngayena kwagobisa yamgqilaza lendazo sepoint khohla futhi. Ucweshe. Shangamela wadlala manje. hayi ngiyakuzwa cishe hayi na kwalensizwa insizwa kwanedume nje kwangothayi kwale moto umfuka mayisa entembeni esigodini kwesasasabiza manje akayikhala ngama hayi phela Wathi kumculi bakithi. phela vele mina kwamanganiwe vele hayi kwamanganiwe cha yema ngidinga kubheka ngani kukhona nje wena Hayi bona kho-ke. kanti khwishi mhlawumbe ucoshe uplan uzoqoma mina ekhaya kodwa mina angifuni umuntu ozongilawula ucoshe ufuna unengqondo ukuthi mawutsho uqoma wona nengqondo ukuthi mawutsho uqoma wena ungafika ukuthi mina ikhwishi mfo ngqondo awuyeke le nduku yakho kanti mina ucoshe mina ngamela ngiyeke wena Mntana uzihamba ubhonyana nabantu kuthandana nami. ngamela ngiyeke wena mina Abasithandani. Kumele nami ngikulawule nami ngeke uzolala nje into ufuthi wena nakwa nensizwa kwama Angithi nawe uzothi angiyeka ingoma uzolokhu uthi ngiyasantuza lapha. uzothi angiyeke induku mina Nawe uzoyeka ke uthi akuvela kahle kahle vele yami nayo ibingeke ilunge vele bekusakhuluma umuntu. Umuntu vele besakhulumile. Mina nawe vele ngeke silungela. Vele inkani yami neyakho. kuyafana induku ucoshe Uzanga induku ungayiyeka. ngeke Yazi uyiyeka ngampela lo. nami nje Ngaba ngicenganga kahle khwishi. Ngaba ngisakhulumile ngathi baba. no Kanti bayameleza ngomunye. ngisho ukuthi tata ngisho ukuthi tata ngeke ngisho ukuthi tata ngeke lo ingqondo yenhloko yamenhloko funa ngithi mina mama funa ngibona into eshoyo wana Siyabonisana nje siyathanda. ngithi umuntu washe okay wena mama kulungile mampemba ngiyeke induku Shuthi wena uthatha umbono wami. ngisabona phela kwalomsizwa lo masopisi mina yabona induku yabona mama ngithi ngiyofela khona ngeze ngiyeke Kwisha akayithola intombi ezomsofta kahle. sofike angifuni ziningibambe nje Abundele ukuthi izimba waza somlungu. mana phela vele akufanele mase kusuvumela kwana ukubanjwa kwanomuntu esifazane ngokwekhwisha na kwanje manje kwala abantu bethu bazohlisa isithunzi angithi ngibona ucoshe lo ngithinta ukuthi angithi yabona kuzenza into zomlungu yamazi mfoni ngqondo khusha yamazi ngempela umbona bhuti uyaqala awuqala khusha mfoni ngqondo ufunda msepheni from msuku khuluma ukukhuluma ngami ufuna ube indoda yes yabona nje manje sport okusona right class qhubeka from into yes uqambisa isizwe sakithi sakwaZulu futhi nathi ayakhanya ngayo yes wena somlungu Sendile. nomfolo usendile yes ngiyakuthanda kakhulu makhawana yes kwesendile nikhuluma futhi ezapha Somlungu is giving you your flowers. Gia kabya gia. Oh gosh. sendile Sendile. ezapha Nama bekubizwa futhi. Amazwi lalela amazwi kabya. hamba
Pepe. Right. Mhlawumbe yamazi umfonge kuhle. Yamazi. Udume ngani umfonge? Yonke into. Somlungu udume ngani umfonge? Wena mawubheka le ebalungini bonke abamhlophe. Umfonge ngomntwana. Okay. Sandy. Umfonge mwambia ubani? Akekho. Into ngisho kwena bafo. Into enyenzayo nosomlungu nawe sengiye bafo. Ngiyithanda kakhulu yazi. Into engifisa kunini ukuthi nikhule, ihloniphe isintu. Sakini. Yazi. Akekho umuntu asingena thina. Mabe wena sendiya nangu somlungu. Sizohlonipha isintu sakithi. Komntu sesingena futhi. Yazi. Iyangoma into enyenzayo. Ngoba uma niqoshana babili uthi wena sendize kusomlungu yabo ngiyaqoshelana yabo iyancoma impela mina ngiyamthanda kakhulu mina ngimigugu kimi phela ke ngothi ke kuzofanele kwenifunde laba manje kwenifunde laba nifunde laba idostic siyasebenza madoda nifunde laba kulungile mina ngifunde baphi mina ngikhuluma ngesingisi yeah mina ngikhuluma ngesingisi ziyazi mina ngikhuluma ngesingisi Awunazo isikhathi engisi mina nginaso nakho iyasebenza somlungu isilungu nasangihlula ngoba ngangenazi isikhathi sokutshela omunye umuntu owesifazane ethi mina kuyisho funda ngangamatshantshi mina nakufunda nefundwa mfoma isenze ngitshela isifana namhlanje kodwa namhlanje ngikhumbula lelo suku ngikhumbulile mina njengobuya mangifuna isikhohlisane mina isikole yena kwengasiyeka nje selwempi futhi anginazungu sasa right wona ukhumbula mina isikole sami naso uDonkana anginandaba bayise mina ndaba ngisho wena right ke wena mayise mina isikole kunamhlanje faba siyigugu kimi faba ngifundile ngathengela umama imoto encane ngamthengela enkulu nobaba kodwa ngoba ngifundanga yazi ngabiza othisha ngathi abafazi kodwa mina ngikhumbula uthuba lelo phindela phela nabo ngakusalunga kwesavuma ngakusalunga ngoba ngabasimelana ngeke satshela manje sekhulekile cha kuzobekezela nje kwishi 42 kanjani kahle ukuthi nje mana hothi nakuzokhangeziswa nakushawe 10 mana hothi nangumlungu uthi siyafika lapha evarsity uthi umlungu kwishishawo neshawa uthi lo ngeke zamshaya ayosendiya kwishi wona ukushawa ngithi ngeke mina mfana wami hayi isikole phela lesi yethoba makiyekwe manje ungixekelani mina ngiyakuyana mina ukuthi isikole ukubaleka kwaso mina kwangibonanga futhi kwanamanje kwanginazizungu sayo ngoba yini into oqala yena kweni into oqala nje uyokushaya umfazi